now, Fanny, Tico, Stakility, DJ Maporisa, Aunyakanasa, Hibo, Monkey no Yakanasa. Merry Christmas if you're not ready for Christmas. Because we're here for the Saturday breakfast with a bang. Yes, baby. Together until 9. A few more minutes before Big Mike takes care of business. But before that, there's a brand new feature that we launched at Namhlanje. It's called #Ithini Plan Holiday Season. Senza noma yini. I want to know from you ukuthi ithini plan yakho mfowethu. Iplan noma yani? Mawuthi neplan mhlambe yezinsuku zaKhisimusi ezisemome. Khuluma nami on 0737091991. All is good, my brother. Hello, mhla 24 makini mfethu. Mfethu ngizobe ngiyenze enye into mfethu uzobla ekhaya mfethu. Soqale bashayela iskapu la umhla 24. Bese sokumhla ka 25. Makini mfethu. Uzobona makini mfethu. Akuzobe ngibabekelile bese umhla 26. Lezo 24, 25 no26 makini. Akutshena makini. Akutshena. Shab makini khuluma nomlilo ohlamlaza ajiko 7 ngasepark. Sizobaplanela futhi. Ngifuna nje makini athi kuba kanje emgwaqweni abekho abantu mfethu. Bagodukile basemakhaya makini. Shab makini. #Ithini Plan. Hello again, Makini, Super Makini, the tallest DJ in the game. Iplan yethu thina la ekhaya sizohamba siye ehotela bese sibuye sihamba sonke nje njengomndeni siye ebeach bese siyabuya ke. Kodwa Makini lawo makhekhe nje washoyo ungawadli kakhulu uzokhuluphala mo. Agcwele ngifike nawo la. Hayi wafihlila amanye ngoba igenge ayazi igenge yawathanda. Yes, Angela Richards Bay Mandlazini bayo. How do you know that I'm a big guy? Yazwakala ngithi isidulo. Ngoba mina ngangodaviola kanje. #Ithini Plan. Morning. #Ithini Plan. Mina eyami iplan kulonyaka ngizobe ngihleli nomndeni wami kaCele kaMashu. Iplan yami kulonyaka uDlulo kaCele lokhulumayo. Ngiyabonga ubhuti kaBhazu usisi kaBhazuka. Dankie Basuguje. Talk to me. Ithini Plan this morning. Give me a call. 086 1010 300. #Ithini Plan. Makini. Yebo. Ngijabule inside phakathi. Makini ngizovakashela uma for the first time nginomuzi. Uzodla uKhisimusi la kwami. Congratulations. Yes. My mother from eBulwa. Usisinomsa kusho. Hayi. Ngijabule Makini nosisi wami ongilamayo oyeza namhlanje. Naye she's visiting for the first time. So nje I'm so excited ukubabona sidle ndawonye eKhisimusi. Nonobuhle kusho eAdams. That is lovely. That is absolutely lovely. So I make podcasts of the radio shows that I make. Please, if you want to catch on something that you missed, maybe you'll also find your voice on my social media at Mankini Mgenge, particularly Facebook. If you've got Facebook, kindly just go there, search for my name. You will find Mankini Mgenge, tallest DJ in the game. Well, if you can't find me through searching for me, just go to Vuma FM. You will see I'm tagged on the latest Vuma FM post. Press follow. I'll follow back and then get to actually catch some of the shows that I've done in the recent past.